shaya umuntu omdala woza la ngazibamba Banam Jumpa ayo pergi ke lah ya ngithandi enza ngithandi lento ukuthi ngibona ubhubhuji wa-alwa sukhohle ukuthi ngidala yini nakho hayi bo and okay phela ngikusaba wathatha apha amandla amangaka hlangana kona ukuthi wathatha apha amandla amangaka phela ngikusaba ongaka lebhesi bo phela enzo mina sele manje ngikusaba kumshayi wethu ngitepula lokhu phaphe kodwa ngivuma hayi ngishaya yizolo kule zona ngishanga ezinonke sazohamba ngethuba esongibona ebo phela mina ngizomtshela umanqoba ukuthi ujontshile intambo zakhe hela asakayi kisuthu brother uyaphila futhi uzobe ngihlephula hayi bo pupu ungakhohlwa ukuthi phela ngikusaba afethu mina ngithi ala bamba hayi bo phela pupu ayisheshe upupu salana ha nango sezongishaya ngezilungishaye fanele umakhulu anjebo afethu kade upupu ngimbizile bo akasazi ngani ha upupu mfana nawe uyathaka sure ukana no-enzo ngoba uzokujikela sandihleba ngami-ke hayi bo lo mjithi uyasizwa Jadi manje ungibizelani? Perfect. Ithi indaba yekithi. Yaliya ngithi so. Okay. Ay, nalo muntu ayibamba. Alwa. Ubhukuthi uyaliyekisa. Yeah, uthi kuyalekisa ya. Uyaleya manje so. Hayi mungangikholwa phela uzombuza. Washo kuyinkinga lekutshela. Uthi uyalekisa. Akukhuleka. Sengizokhuleka nesanshaya. Uyazi ukuthi ngishiyepula manje. Ya. Ayilungile.